Ukhale emathonto washiswa umasithandane wakhe nge-acid uvele laphana-ke okhosini FM wachazela abantu ukuthi kwakwenzenjani. Uthema eqhuba wathi wayibuya emsebenzini njengenjwayelo wabonana nentombi yakhe umuntu ozoya emakhaya. Kuthe kuyaba uma ethi ucela ukugeza usangena ethoyilethi intombi yakhe yakuveza ukuthi imphathele ichibi lokuchatha okuchaza ukuthi ichibi belimsiza kakhulu lo mfo njengoba-ke egcine kuveza ukuthi kwangeyona ichibi kwakuyi-acid. Ngena kwethu ngiyakubingelela kuphinde kophila kufinya khona lo mbukiso njengamanje ukubingelela yena mathini wacose intombi zomqamela amehla akhe abanye baqomela imali ukuthi kwazi ngana kwethu ngabusa usuku lakho lokuqala ngicothe wenze ukulungela press subscribe button ushare uphinde ucomment okhuluna konke uma usubscribe ayikhamela kuhamba so senze ukuthi kube wena oqala uthola notification mase kufakele video phambili ungakhohlwa ukulike khona ke uzothola i-special notification njalo nje mase kufakele video izobonwa wena kuqala engane zawethu. Umfowethu laphana-ke owakasibiya uphakamani sibiya uveze ngokusobala usisi waphinde futhi wayifaka iy'thombe zakhe enkundleni yakhe yokuxhumana mangabe-ke echazela abantu ukuthi yena isitori sakhe sikanjani njengoba kuyinyanga yothando kube-ke sekuvezwa nesayidi li-wrong labantu besifazane ukuthi-ke nangu omunye wesilisa owasinda ebulawa owesifazane. Ngaphandle nje kokumusha isikhathi sakho ngifuna ukuqinisekisa ukuthi ngikuphathele isitori esiphelele eyichazela yena mathupha okhosini FM ukuthi bekwenzakalani noma kwenzakalani ukuze abe njena. Ngaphandle komusha isikhathi sakho obamba nayo ivideo ungakhohlwa ukusubscribe ushare uphinde ucommente. Ngiyacela ushare icomment yakho ukuthi wena uzizwa kanjani noma umuzwa wakho uthini ngemva kokubona le video ngabantu besifazane. Khona-ke lensizwa-ke sikhuluma nawo namhlanje ukhosini FM. Mfoka sibiye sodwa sekubikelela abafisa ukumukela ukukhosi. Ngiyabonga Siqomanzi. Nje uphuma waceza uphinde uceza. Ngiphuma waceza kwa-brush isigodi. Hawe. Nalapha ko-brush angifunde emnyamana laphana nje ngihamba ngey'nyawo uma ngekho. Ungasekhaya phela lapho. Mfowethu nakho manje siyakubona manje ukuthi ulimele nangumntu wendlalela indaba. Mhlawumbe ungasikhumbuza iqalephi lolu daba lo. Udaba lami lwenzeka ngonyaka 2022 ngomhla ka-13 April. Endaweni yaseMagwaveni la ngihlala khona uThongathi. Yeah. Endlini la ngangiqashe khona la ngangihlala khona. So isitori sami usisi ngangithandana naye ngaso sikhathi. Sasi ngoba ngangizogodwa ngemakhaya ku Good Friday because kwakulesithathu usuku lesigameko uFriday wazoba ngolesihlanu. So usisi lo sasivumelana ukuthi kumele sibonane before ngigodwe ngemakhaya ngizohamba kulesine entambama. Yeah. So savumelana me ngafika ngibuye emsebenzini ntambama kulesithathu wafika emva kwami endlini angihlali naye uhlala kwelinye iflat khona lapho Thongathi. So mefika endlini wayiphethe uKerabek lo wase Food Lovers wafika wathi ngena ngendlini wangithatha nginike ihug into engiyithandana ukuthi ngiyonke into right. So mengena wathatha wakhipha ukudla kweKerabek wakubeka phezu kwetafula. Lo Kerabek wakhona ukudla ukhona nalesi sigubhu esasingavezile ukuthi khona noyesikhave nge-newspaper. So ngase ngithi into wasimefika ayifuna ukulala nami. Ngathi mina ngeke ngikwazi ukulala nawe ngoba vele uzolala vele la endlini ayikho into engijahile ngicela ukuyogeza kuqala. So ngivumelane-ke ngihambe ngiyogeza. Ngithi esethi hayi njalo ngikuphathele ichibi. Ichibi ilamanzi athandazela. Ngake ngawasebenzisa before. Ngiyawazi. So ke mase ngiphathele ichibi ngihambe ngebathroom engifike ebathroom ngivulela amanzi. Afike eseqhamuka ekamereni uphethe ispade bese sincane sokuyibheka. Mase ngithi mina hayi lo ngila ngithi ngithatha ispade ngalesi sikhathi ngithi ngiyasifaka ngemuva engishisa lento le. Bengishisa lento la esinyeni ngaphakathi nangemuva engcene. Ngimbuze sisi kuyini lokho nginika khona ngoba akona amanzi awayenzi lento. Athe amanzi lawo ichibi ngoba ngibhekile. So ngathi mina akona amanzi lawa lento yayingishisa ngaso mzuzu lo ngoba ngangithi ngizama ukuyikhipha ngemuva ingaphumi. Ingishisa lento. Ngase ngithi sisi ngicela ungidlulisele ifoni yami ngikwazi ukufonela umngane ukuthi angise clinic because ngangifuna iclinic same time. Ngibona ukuthi indlela engasizakala ngayo. Usisi wangena ekamereni wathatha ifoni yami wathatha isikhwama sakhe waphuma endlini wayikhuluma nefoni ngingamuzwa ukuthi uthini because ngangilibeleza inhlungu. Beyikhuluma nefoni ephuma ngomnyango wahamba 15 to 20 minutes ethi uyofuna usizo.
cause mina ngithi ngifune imoto ungifonela umngane wami ngefoni yami waphuma nefoni yami nefoni yakhe wahamba wangishiya endlini kanjalo ngilimele ngikubuhlungu la isimo. So abuye after 15 to 20 minutes ngingaphosisi abuye sethi usizo ulitholile. Mayebuye ethi usizo ulitholile isikhashanyana kuqhamuka imoto yomunye umfana o driver o Uber nyamazi. Ngazi ukuthi imoto ka Uber ngaleso sikhathi ayihamba ngayo lo mfana. So mayefika bangithathe sihambise eclinic indlela ithi kimi iye clinic. Along the way mesihamba sidlule kwesinye isikole kuthiwa iFabrice khona lapho Thongani. Lo mbhida lo o driver uqashe khona lapha eceleni kwakhona. So ngikhala ngamanzi ngithi ngicela bangipha amanzi ngifuna ukuphuza amanzi. Lento ngaleso sikhathi yangidla la aphuma ubhuti emotweni alandele nosisi bangishiye emotweni. Mebebuya babuya bephethe isigubhu lesi isigubhu nje samanzi kodwa but asibonakala esingaphakathi ukuthi khonani. Ngifike bangena emotweni ngiwathathe ngithi ngiyaphuza ngesikhathi ngithi ngiyaphuza iphinde ngishise lento emlonyeni. Ngithi imise ngaleso mangibuza kanti kuyini lento engiphuzisa yona bangangiphenduli ngaleso sikhathi. Indlela iqhubeke ithi eclinic mesifika othongathi robotini ufuna ngangena ngo right ashona eclinic angidlule nami. Mebedlula nami bayoma kwamanye ama flat la kuhlala khona usisi lo. Mefika kuphuma omunye umjida owayigqoka ikepisi nemask le evalayo le eshiya amehlo neshort wayigqokile ukukhumbula kahle. Bakhuluma ngaphandle kwemoto isikhashanyana baphinde bangena emotweni badrive bahambe nami baye ngase King Shaka International Airport ngasemahashini. Bahambe khona umgwaqo omdala lapho namahlathi. Bahambe nami khona mebefika bafike bame angazi yini babeyikhuluma emva kwalokho babe ngaphandle ngaphakathi emotweni. Baphinde babuyele nami emuva same time. Ngicela udriver ngithi ngicela ungidlulise eclinic ngoba manje lento yangilimaza and imali ukuthi ngizokhokhela imali ukuthi because ngazi ukuthi imoto iuber. Udriver naye engangiphenduli. Bonke bahambe mase behamba babuyela nami endlini la ngihlala khona engiqashe khona. So mengifika endlini labo usisi lo nalo bhuti lo esimthathe emafletini bakhulume no driver bethi cela abalinde. Mebethi balinde udriver anqabe futhi ashaya imoto ahamba ashiye mina yilo sisi nalo bhuti esimthathe efletini. Singene endlini mengene endlini ngiphuza amanzi. Mengiyese ngigibela phe kombhede ngilale phe kombhede ngibheke phezulu ngisalalela inhlungu. Ngithe ngithi ngisalele ngicimezile ubhuti lo esifike naye bamthatha emafletini wavela nje wangigibela empedeni wagibela phe kwami wangiklinya. Ngalesikhathi engiklinya ngimbuza uyangibulala na bengangiphenduli ngathi ngithi ngiyamemeza usisi lo ephethe iglass enalento le angithele ngayo emlonyeni angifuna ungiphuzisa. Ngalesikhathi ngithi ngiyamemeza lento iyangena lento le ngiyathimisa same time. uNkulunkulu lo ke nami ngazi uNkulunkulu wangipha amandla anganani ngakwazi ukugcina ngivukile nobhuti silwa ngaleso sikhathi. Ngalesikhathi ngilwa nobhuti salwa sangoba salala wazi wanqoba wangilalisa phansi ngesisu engicindezele phansi. Kwakunebhodlela lasendlini ngathatha ibhodlela ngamgwaza ngale enyaweni wangidedela. Ngalesikhathi engidedela ngizama ukuthi ngibaleke ngimemeza ngizama ukuthi ngiyophumela eminyango. Mengithi ngiyawuvula umnyango bangibambe ubabili belekelelana bangibuyisa because isikhipa ngisigqokile saphela sasidabukile nesikhinda esigqokile sasidabukile. So babuyele nami ngaphakathi bavala umnyango. Ngalesikhathi elwa nami lobhuti usisi wathatha iayine lasendlini elami engikenya ngentambo ngemuva engidonsa kanje. Ngilwe ngathi ngisananele lokho ngisalwa nobhuti lo usisi wangithela ngalento le engishisa umzimba wonke. Yayingishisa lento ingcinza futhi ngasikhathi ingcinza lento yayidla inyama kimi. Njengobuso nje. Manje ngifuna ukuthi siye ngokhona abanye kuzobafaka sikhulume nabo. Kwenzekani khona iphutho laziyo olenzile kuze kusukele lokho? Hayi mina siqhumeza ngabe ngidlala ngawo umhlaba wonke ulalela kodwa nje iqiniso nokuthi ngangenzeni angikwazi and futhi ngiyafisa ukuthi ngishathiwa ngithola ithuba lokuthi ngibuze into eyodwa kusisi. Ngabuza wona lo mbuzo ukuthi sisi ngize ngibe ungenze kanje ungenze yini engangiyenzile khombisa ukuthi ukufa kungifanele kuwena. Yabona mangithumela isithombe zakho lapha ungakenzeki lo monakalo bese kuba yilezi sisibukayo because abantu bebuka ku Facebook njengamanje. Uzothi umunye wagcina manje nje walivula icala emaphoyiseni kwenzekani? Ngalivula icala emaphoyiseni.
ngalo suku lesigameko cause ngangise clinic amngani wami ngamtshela ngicela afonele amaphoyisa cause afika amaphoyisa abhala statement ngakusasa kwathiwa usisi nawo ungivulele icala ukuthi bengimhlukumeza so ethi ngimhlukumeza endlini ngangilwa naye so uthi mehlehla wahlehlela kulento le acid uthi shuthi wayifica endlini ngokusho kwakhe so uthi yamthela onyaweni kodwa manje futhi mebuzakala ukuthi kuphi la ikuthele khona akukho kodwa futhi asazi ukuthi engathi into imthelile kodwa mina yayingithelile nazi iqali yabona waboshwa usisi nalabafowethu ngokwazi kwami usisi waboshwa angicabanga kuphela ngisho 3 days eboshiwe wadedelwa ngebhayili mengisi cause ngeza sengisesibhedlela sengiphaphame khona esibhedlela ukuthi ungaphandle ngebhayili yebo namanje usengaphandle ungaphandle namanje useyinkalweni angazi labasebenzana nabo ngokwazi kwakho baba ngaphandle lapho ubhuti ngimbone ubhuti wemonto udrive lo munye wabaleka cause nala wehlala khona usisi wathutha cause amaphoyisa athi meya khona la hlala khona cause ngawachaze ethi uhlala cause ngangazi la hlala khona kwatholakala ukuthi la ehlala khona akurent yena indla kuyona yakhe ekabhuti lo ubhuti lo behlala nendoda la behlala khona lokho bengingakwazi futhi mina okay masakenda mbalo mfowethu ngifuna ukuya kumuntu angitshela ukuba nabanye abaphethe la yini ofisa ukuyibona yenzeka kulesimo sonke mina lokho ejustice ngikubekelela amaphoyiseni cause yona into engifuna kakhulu nanokuthinini ukusizoko lo ngakwesikhumba sami ngoba ngihlukumeza kakhulu ngesikhumba angikwazi kwenza lutho ngidonsekile yonke into angikwazi ngikwenza lutho sengifana nje nomuntu hayi bapeza mfowethu usiphathele ubani namhlanje sinami noDkt Lompanza la eshokile afane University of Westville ngathi ngisho kahle nobaba uNjilo Foundation bakuthemba Njilo okay asiqale ngoDokotela Tebekhulu kwenziwa kanjani mase kunje khona singakwenza lethu sibingelela abalaleli emakhaya nabasakazi bonke nomfowethu Sotobe nomduna nabo bonke abakhona estudio uMpanza eUniversity yaKwaZulu Natal umnyango waba occupational therapy kukhona okungenzeka kumfowethu odokotela laba ababizwa ngama plastic surgeon yes sesiba consultile samthumela umfowethu khona bayenza assessment yokuqala babheka ukuthi ikuphi okungalungiswa kumele kulungiswe ekhaleni kulungiswe emehlweni kulungiswe endlebeni kulungiswe entanyeni kuningi okufanele kwenziwe okuzodinga ukuthi kwenziwe kancane sisenza ke yonke ke nezinwele zakhe kufuna zilungiswe zizokwazi ukubuyela la kufanele zibe khona nokudonseka lokho kusentameni kuzokwazi ukuthi kwehliseke basasenzela ke ama consultation further nokuthi bathole ukuthi kuzobiza kangakanani kodwa nje ukubeka isithombeni umlaleli kuyinto ezobiza ngoba mhlawumbe izodlula lapha ko 700,000 ukuthi kwenziwe wonke lo msebenzi kodwa ke sizowathola kahle imininingwane yonke uma se udokotela osibhekela umfowethu esinike konke so phinde simsize ke thina ngokwaka therapy ke ukuthi asizakale nasengqondweni asizakale athole ukwelulekwa kahle kanjalo nesikhumba sakhe siqhubeke futhi sisilekelele no sabonga lokho kwabile yangena ngokukhatha ngokwazi kwakho noma ngazi ngifana kana ngakubona ayikho damage yayenza noma kungewona umkhakha wami lowo kodwa idamage yenzeka ingakho umfowethu esebenzisa isigubhu njengamanje ukuze kwazi ukuthi asizakale kodwa nje idamage yenzeka ngoba iacid mayifika idla kwasana ucabangeke ingaphakathi lithambe kakhulu ngengaphandle uma lidla ingaphandle kangaka kwenzakalani ngengaphakathi babunjile sibongelela mfowethu Njilo Foundation ukhona indoda esuka ihlale mase kwenzeka izinto nantu udaba lobuhlungu lenselo mfowethu nithema niluzo kufika kanjani kunina njenge foundation kukhona umnyakazo okuncane okwenzekayo ngiyabonga siqhamaza ngibingelela nje abalaleli boKhosi FM isimo saSotobe simbi kakhulu bathema befika izolo ofisini benomdu engathinte kakhulu siya nje kudokotela nabo njengoba uba udokotela uMpanza esho la ebesirefere khona ayuthemebeka engabona ukuthi kunzima kakhulu njengoba ebeka leyo mali imali enzima ngempela abathema beya kuyona ngabo ukuthi kunzima kakhulu
okwami nje sigqemeza ngiyakubona nje ukuhlukunyezwa kwakho mfowethu enye into eseceleni kodwa ke njengamanje kufanele asizakale mina nje ukuzocela nje bonke osomashishini base South Africa ngicele bonke abaseyinhlanganweni ezizimele ke sihlanganeni sibone ukuthi yini esingayenza and nohulumeni imbali ukuthi yini into esingayenza ukulekelela lensizwa yethu ngoba upaneke ngempela ubambekile thina sike sambona eqimbile sinaye lapha kudokotela uyabona ukuthi isimo simbi ngempela so ke mzansi kuzoja siphumene umkhankaso and umkhankaso ngeke uzosihlule futhi ngoba sesisokhozi nje lensizwa yakithi ikwazi ukuthi lekeleleke ibe umuntu ebantwini ikhona indlela esebenze ngayo ukuthi makhona olalele njengamanje engayisebenzisa ukuze nibe kwazi ukuqokelela njengamanje ayikho ke sithe uma ke sikhuluma ke nomntu oyithuleleni nayo insizwa yakithi sathi sisazohlanganisa into okuyiyona engezuba nakukhuluma ezokwazi ukuthi yenqo lapho la azokwazi ukuthi asizakale kahle khona uma sebeqedile ukwenza quotation okuyiyona yona but manje sabonga khona isikhathi sakho ukhosi Mntu asivale mfowethu ngoba ufuna ukuya indabeni manje kushuthi siphinde sibuye nereport elandelayo ngenze njani mawukuthi ngilalele njengamanje khona ngibona ukuthi ngakwazi ukuthi unyakazele bekhona okwenziwayo siyacela nje abantu kancane basibekezele balinde sizongena impela mase sibuyile uzovula trust account yakho mfethu la khona imali izobengena direct ku trust account yakhe ezokwazi ukuthi iya endlekweni zakho udokotela ufuna bamenze ngoba njengoba umbona nje indleba ayikho ngishona nendleba umonakalo omkhulu kakhulu akuyena and sibonga nakhulu udokotela uMpanza ngoba ukuyali equotation fee kadokotela ikhishwe yini Dr Mpanza yabo ukuthi akhulu udokotela le eMaritzburg quotation fee i-transport yethu babunjile silekele ngayo nomfethu namamilisi akwazi ukuthi ufethe edle eMaritzburg hayi Lungile siyabonga kakhulu asifa press conference kusho ufuna uqala ngalo Lungile asivale mntu mfowethu ashiya inombolo yakho sithola kanjani inamba nithi 0677893082 ikhona WhatsApp lokho zafana siphinde sibuya ngokuzayo mase sinodaba oluhlangene kahle ukuthi senza kanjani ukusiza lensizwa mase kuvuliwe leyo account leyo mawungena kwimidla zokuxhumana uzombona nje lokho ukhoze FM Facebook balisakaze khona